ngadlulele egubhini elilandelayo. Uma ngifika khona ngifica indoda eneyimpondo ngithi ya ngakubamba. Uwena lo abathi usathana ngithi ngiyabuza phendula kuthi nje uyizwe linje ngenxa yakho sikhohlakalindini. Umfihla apho unembeza kulabantu abadlwengula ingane engakadluli ngisho eminyakeni esibili yeyini nesibili. Wena ukwazi ukwenza obaba babona izintombi enganeni abangayizali, omama ubashintsha ukucabanga. Iyiphi imizothaba yakhe nalabafana ngoba baqale manje ukuhlula ukubekezelela inkinga zemizi yabo. Emva kokuthi wena batshela ukuthi uthandana namnyaka. Noma ngabe kuthiwa sikhonile usungazi usenze kanje kanti sikwenzeni lengane. Ithi le ndoda sonke singosathane mnumzane. Kodwa nina lokho ngeke ngikubone ngoba ngisho kusayingane bakuthi mangigangile niphike ngabanye. Nawe unokubona abantu abadlula ngendlela bengcolile washa amafastela uzobona ukuthi abakuzondo makhelwane. Iba neqiniso kunina vumani ukuthi emhlabeni baningi obaba abancane amadoda. Ukuya emasontweni akazokungisiza ngalutho lungisana inhliziyo yokuqala usathane nizonqoba. Khonzana uNkulunkulu niye ukubukisa. Emasontweni mangithandazela abantu ngisho fire pho makhulunywa ngesihogo umlilo nosabani uma kanti uyaphilisa. Ingane zabefundisi ifunana emapulpiti ngoba labafana bezwe bekhuluma nje ukuthi abazi lutho ngevangeli. Nani niyabazi lokho ubufakazi balokho amen nokusho ngisho kungasafanele ngoba niyazi ukuthi manje ngathula ngabe ninyathele emsileni. Baqonywa la abamithise la babuye bazoshumayela baze bajuluke futhi khona. Yonke lento iyaziwa njalo la ebadleni. Hayi anginandaba ngizondeni. Vele kuzobe kungaqali ngami ngoba baningi ngizobafica enhlizweni zenu ngihleka nabo kodwa ngibambe namathuna ezifubeni. Okunye ke makholwa ngeni ukwahlulela. Kholelwa ilokho kholelwa khona bakusebenzela siyakubongela kodwa lokho akunachaza ukuthi okwabanye kuyabheda ngihamba ngiyafuna la. Ngifuna iqiniso akaze ngibone. Abazi kangcono bathi uhamba ushona. Iqiniso lihlukene kabili kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osukufuna ukulizwa wena ufuna liphi. Ngihlangana nesixuku samantombazane esiphethe amabhotane embhalo nentukuthele ebusweni ngithi kahleni ngolanga bodade uthi kwenzakaleni. Kuke kwaba nogwelewele befuna ukukhuluma unkanye kwase kuphakamisa omunye begqoka ingubo edabuke ngasemathangeni nezibaza emzimbeni. Uthi sekwanele isikhathele. Amadoda adlwengule ephindeleni kamumva ke nje asiyasibulala kanti soneni. Ngithi mina kanjani ngoba izole emsakazweni kuthiwa izibalo inyuka kangaka nje nani ninomthelela kwindlela egqoka ngayo. Uthi makuyizinto esizigqokayo kumele ngabe ingane nogogo abadlwengula phela bakunjani. Futhi ke nje wasemngena emlomeni omunye engakaqedi. Uthi mina mhlawumbe ngidlwengula benzi bokuba ngibabonanga ebusweni. Manje sengizonda yonke into efake ibhlukwe kwesinye isikhathi uma ngifikele umuzwa woqoma mase kuyafika kumina ukuthi mhlawumbe ngiyobe nginika yena ithuba lo wafaka impilo yami ebumnyameni. Bebuzo zababo wathi pho sonke lesikhathi idada ukuthuleleni. Uthi njengoba nazi ukuthi ngisena abazali. Kanti nasekhaya ngakukhuliswe ngokuthi ngingabathemba abangani. Ngathi mangitshela umalume inkokhela ifuna kwabe kulala nami mangimceba kade wathi u-anti umalume umyeni osebenzayo nje la ekhaya ngiyazi kanti imndeni njani. Hamba ngiyafuna ngifuna iqiniso angikaze ngibone. Abaziyo bathi uhamba ushona. Iqiniso lihlukene kabili. Kuneqiniso eliyiqiniso neqiniso osuke ufuna ukulizwa. Wena ufuna liphi? Ngibuza abafethu bebebhema ukusele bejovana nasey'nganeni. Ngithi ngixoshwa yini emakhaya ngoba phela ngiyona impilo leni iphila la emgwaqeni. Uma kuthiwa konke kusezandleni zenu kwangasho ukuthi ifunani ukuyiphatha bukani manje ngibumile esandleni. Uthi mina ngaqala ngokubhema iglobusha ngingahlangani empilweni. Esengikufundile ngempilo ukuthi kumele uhlale nabantu abasezingeni lakho ngokwempilo uma ufuna ukuzizwa umuntu emhlabeni. Butwana wakho mhlawumbe wakho umndeni ongcono. Mina kwelami ekhaya ukuhlonishwa mawunotho. Sithomele ngokunye phela ekufunde ezikoleni ngaphandle kokuthi uJesu wayemhlophe.
nifunde ngathi umunyaka nonyaka nizoshawa amaphutha awodwa lo muntu umeniphutha umnini unika 350 nani nikhohle namanje ngikabona umnini ukuthi kusuke sekuhlele konke ingane zosipanibani ibekele ikhala ingakaqedi ngisho isikole okubuhlungile ingane zabafazi elwela ikhena nengeke zibone ngizitshela abafundi abasemanyuvesi ukuthi abayeke kumela amathuba omsebenzi ngoba kancane bawathola ngibona umama obephethe ishuqulu namabhodlela amnyama ngithi mawa manithakatha nisuke nithakathelani ngoba le mali olande ngayo mithi khona ubungakwenza ongconywana enhlangane nabo bathi akuthina sonke siyophumelela kulomhlaba kodwa ngesazala sikufumbethe besingakwazi ukulwa nendlala uthi ungabuza noma imuphi umthakathi uzokutshela ukuthi lento esiyenzayo asiyithandi kodwa ngokukhula nobude bendlela sesiyaqonda ukuthi kumele ushaye ingane ukuze kuzwele kumzali asixabene nabantu sixabene nomdala uphendula kanjani kwase kuyafika kumina ukuthi noNkulunkulu kuyenzeka abe nesandla esihluphekeni komuntu yenengazi ngihamba ngiyafuna la ngifuna iqiniso angaze ngibone ngadlulele kumbeni elandelayo ngifica owesiliso bebukeke ngathi ekhanda kaphilile ewakhiphe wonke amehlo ubona lo muntu usukile uthi mhlayi amhlayi angihlali ngoba ngihlali ukuthi impilo kumina ayikazi yabamani abangazi bathi ngabalekela izimo zokuba indoda kanti abaqonda ukuthi bengundinga sithebele ekhaya ngokuba umngane nendlala ikapho ungakhetha ukudla phansi inhliziyo yami ngiyashona phansi mangizosakhula ethi alukho uthando oludlule lomndeni kwangicacela ukuthi lo abakamshiya abazali ngibhalile inkondlo bashintsha abantu isimo ekhasa lokhu simile ngakhumbula ukuthi kambe kwayilona ithalente eselidinga imali ukuze ukwazi ukwenza imali umesho umprofeti uthe bathi siqalekiswe kakhulu thina esinomatikuletsheni inkinga suke senze ukuphambene nencwadi engcwele sazenzela izithombe ezibaziwe emasipizi certificate zethu ngomalusi uthi kodwa lokho akuyona inkinga ukuthi ninokuyibeka endongweni ngenhloso yokukhombisa ivakashi kanti yena lokho kumkhumbuza mhla ebethene esiphambanweni emfakazelo odlula ngendlela uthi ngayikholwa kakhulu leyo ukuthi niyophila eKhenani ezweni lothu ngale kwethu ngoba ngisho senifile inhlabathi ebangaphekwenu ekubeni kusakhona ababheka ukuthi nibahambisele izinto ngomumo noma inhlabathi noma selilele ngomhlabathi noma selilele ngomhlane impilo mayibahlula uthi kanti abantu bagadeke banokuthi uyahlala uma imbono yakhe phambeni neyabo abanye abathandi ukuzonda kodwa bekumele kufezeke ngabo umbhalo othi zingcono izithu kunabangani bakho nina nifuna impilo eqhubekayo kodwa nihlala kakhulu ethembeni yini ezolunga ngoba nikhule nazo ukuthi izinto mayinganihambeli kahle niyathakatha dedela inhliziyo kuzozenzakalela ngiyafuna ngihlali omunye uthi blood sticker then wathi abakwenze njani sina siney'nhlobo ey'sey'khundleni ey'phezulu kabi kodwa makuvela amathuba omsebenzi azisicabanga impilo umashonisa makwenzeka usibona sidayisa ngemzimba ningasheshi nisahlulele sizama ukukhokha iy'kweletu ezingazazi angihlali emfakazelo kwabo mfundisi uthi namhlanje ngizothandaza ngivula amehlo ngoba mangeke ngawavala kuba mnyama kakhulu kuphele kwayilona leli ithembe bese lisele uzani ngimbiza lokho ngibiza wena uNkulunkulu ngibiza indodana ingilosi zonke nomoya oyingcwele ijazi ngizoligqiba nokholo iBhayibheli ngizolinika abasalifunda mina sengikhathele lo msebenzi ungaphekwa amandla nina nokuthi angithandazela abantu ngibatshela into engekho noma ngazi ukuthi akusoze kwalula kodwa nina futhi nitheqinisa esontweni nofuna mama ngenyanga edlule ngikangathandazela wesifazane nomdlavuza wesibeletho ngathi ngegama lenkosi nekayise usesindile
Kwaphela insuku ezimbili ezintathu kwathiwa emhlabeni useshile. Babuya abazalwane beza kumina bathi kanti mfundisi wawuthini? Nginesilimo sokukhuthuza abazalwane bafuna umnikelo ngekhaya. Angizenzi ngenziwa indlala ngizofakaza ngithini ngilamba esiswini. Nazi ithandane icishe zakhiphana umphefumulo la. Uthi angibayale ngithini labantwana nami ngisahlulwa yinkinga zomuzi wami. Manje nawe ngibuza ukuthi angikhuluma ukuphila kulezi zukulwane salamantombazane kanti iningi lawo lihamba namathuna eziswini. Ngizobathazela kanjani labafana bamanje ukuthi owesifazane kuyenzeka ukuvusela imizwa kodwa ahluleke ukuvusa umuzi. Lale ngane unobhali ebandleni lami. Engithathisa ukubaba wayo manje nokungibamba noma kanjani ishaye impishana okubalula ukuyikhumula ngamehlo engqondo Nkosi mdalwezulu nomhlaba ngenelela phela nami ngumuntu ngiyalingeka. Waphinda waphakamisa izandla phezulu wathi Nkosi mdalwezulu nomhlaba ngenelela phela nami ngumuntu ngiyalingeka kulungile. Sina nini ibetheke ushaye ngithi isibili bakufanele akunavalo. Okuvele isithunywa sinacala kodwa ngiyazi ngoba kuwumqansi kunini ukuligunya kubaba ngiphazamiseni ngimbuzo ngenhloso yokuyivikela becala abanye ngegazi lokubenda abangakudlanga bekanani nodwa amabali ngiphume emathuneni kuthiwa ngimtshela ukuthi akuninga nonke nezingane ezithakathiwe okanye ezibulewa abangani amazwi ayamakho umuntu ingane zenza imiphumela yamanyala emakhuluma phambi kwazo umngane wakhe. Sina sibone ngani ukuthi kanti umzali uyakwazi ukuhlanganisela utshwala nengane ngenhloso yokwenza usuku lube mnandi. Imbibi iphambene nebunzi wathinta abafazi wathinta imbokodo bakudala lapho nakuba siyasho sikhunjuzwa yilamadwala asele nembhalo yize seyimbijana. Khulisana majongosi umfanekiso yokokhobeni ngoba leli impilo imhlule ngalwami. Mabe ngakhula bebuka nina kushuthi nabo ngeke bayihloniphe. Manifuna ukwazi ngithini balani inani leli labafaka izithombe zabo bequne enkundleni zokwexhumana. Manikhulisa amajongo nisize ngayifaki nini. Ngoba kushuthi zonke ingane eziyozalwa ziyophikwa noma belazi iqiniso. Manibenzele izibonelo bavezeleni izithombe zomkhulu benu. Ukuze bezokhula beqonda ukuthi umfazi wakhe nodlozi bawumshaya usuku emiqalekiso. Uthanda likashintshe inhliziyo zenu ezilawulwa isikhathi. Indonga kusayizona kushintsha abanikazi. Niyoze nithethe umqobo lomkholo wameva. Uma kuhle nomusa bekunilandela ngempela izitha bengeke iqhamuke emva kwenu. Nomdala uyahluleka ukulamula lempe phakathi kwenu nonembeza benu nihlangene phezulu phansi ngamahele nabathakathi ngibabiza ngabangani benu. Ukuba impilo ibine iqiniso ngokuphelele ngabe zonke insuku ziyafana nina niyakhokhela ukuphila mangenjalo amakhambi benziwathola mahhala. Singcono thina emathuneni sicindezelwa inhlabathi. Iqiniso likunani nifa zonke insuku makulele ungabothi uyaphila ukuthi usanenhlanhla yokuvuka kushiyana izikhathi. Kulungile sina nibethe funa usuku lamadlozi kuyikhalela seniyoze nife nibungaza abantu engabazi. Niphila nini uqobo maniphika abaphansi ahlonipheni amadlozi ngoba wayeyazi into ayishoyo lo muntu wathi yonke into iqala phansi. Kulungile sina nini bethe ushaye ngithi isibili bakufanele angingavali okuvele lesithunywa sinacala kodwa ngoba ngiyanazi mina kuwumqansi kunini okuligunya kubaba ngiphazamiseni ngimbuzo ngenhloso yokuyivikela. Becala abanye ngegazi lokubenda abangakudlanga bekanani nodwa amabali.
adlulela phambili. Ngokulingeka ke nje nami ngibe sengicela uxolo. Uthe cha nsizwa awonanga ngokungisi yangizwa. Kodwa ukade singabi nenkinga ngoba baningi befika ithuba ngibanika bonke bangixovela udaka bangiqabele namanga. Ingakho sengishaya indivu yokucela uxolo ngoba aningitsheli lento engifuna ukizwa uzongishela ngithi. Ngiyaqaba kakhulu ngemubi khuluma kusenhlizweni yakho usiza ungangiqabeli amanga. Ngitshele uma ukuthi uyangithanda noma uma kukhona okufunayo isho sixoxisana ungalibeli unhlanhla athi uxole ngona babhuti wami ukuthi sebengenze kakhulu abafana ngisenaso isikhathi sokudlala. Omunye bekushoyile nkosazana ngikuzwanga ngoba bengimelisele unembeza kumina ngaphakathi ufakaza athi uyincede. Uyincede. Lengane ungayiholele emhlabeni wenu nobabili uma ukuthi uzobuya uhambe uyishila. Itshela ukuthi ububuza isikhathi noma isize ngandlela thizeni udukile. Itshela iqiniso ngamanga. Itshela ukuthi uthande kwena lapha elamhla ugile wawuzibona wakha naye ikusasa. Cha phela mina nawe siyazi ukuthi akusekho lona sekwasala nje amane njalo. Ngitshela ukuthi olakho uthando usuke emehlweni unesifo sokuhlala nami ngizofakaza ukuthi uyinja kanjani. Ngitshela ukuthi nawe wonke nje kade kwasugilene. Khuluma ngenhliziyo yakhe neyithisho manje asamanzi amanye amanxeba. Ncede nje. That's it. Uyazi phela wemama. Hey, yazi angazi. Angazi. Hey, yazi angazi. Makumba mano mhlaba. Senginganqamula izinkalo nezinkala amaqhuma namathafa ukuze ngithole intabende unazo zonke ngime phezu kwayo ngimemeze. Ngithethile. Qhakaza nkanyezi uhlobisa umhlaba. Sengilitholile netofo lokuba umantshingelani. Ngifuna ukugada inhliziyo yakho obusuku nemini ngiqashe phela mama. Hayi suka. Mina noma sengafa nje sokweni ngike ngalibona izulu kwena mama batheke. Ngiyathanda yeso. Ngiyathanda yeso. Igama lami ngumuntu uNkulunkulu.